Uyabo bebuya kumina webuya esenesithunzi esisabekayo ngoba ngaze ngathi ngiyamnothisa ngelinye ilanga ngabona ukuthi mangimbheka la ngemuva kunohlanga olukhulu la esijungujungini sakhe obonayo ukuthi kunento emnyama engathi ugcotshiwe umuthi. Lapho ke mina ke sengivele ngiphele nje uvalo ngingazi ukuthi kwenzakalani. Masiphindela lapha endlini la ihlala khona athi ngingangeni kule yandlu kodwa khona ilanga engasola khona ngathi hayi ngeke ake nginyonyobe la ke ngibone ukuthi kwenzakalani. Ngenhlanhla kwayengekho ngathi mangithi ngiyalunguza ngabona nje kumnyama emini endlini ngeza kunomoya oshwilizayo wabona kushaqa ikhadi engathi ubona umuntu ongasekho ngavala isicabha nami ngaphuthuma. Uyazi ukuthi lapho ngabona khona ukuthi ngeke ngiyayiyeka lempilo ngiyamshiya mina lo baba ngiyamshiya vele ngeke wengeka Nina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva nina bendlondle noPhapha ekhanda ehlala nasezantsi ezifundazweni zonke ekhona eNingizimu Afrika. Sibingelele ngenza kwethu sinamukele futhi once again la kumabona kude wena obizwa ukuthi Black Live TV gama lahlelo ke izimpande ezama Afrika. Sikhuluma sidinga indaba ezithinta abantu nokuthwala nokuthwaliswa nokuhlupheka esithwaleni nokuthi ke batama semakwenze njani kwaze kwafika la sebenengxaki conservative kwesichaka usilekelele silalela udaba lwethu sizwe ukuthi ngabe khamba kanje. Senamukela nonke niqala ukusibukela. Welcome to our #1 channel la eKZN. Niyazi ke nani into esizenzayo la ziyamangalisa kakhulu. Ongakwenza subscribe like ucomment ushare wenza yonke into la sibona khona sinikeza uthando nathi siyakuthanda sokukhiqiza le story eyihlabahlosile impela nsuku zonke. Welcome. Asamukele isambeli sethu ke namhlanje sizwe ukuthi sizosixoxelana sabona ma. Yebo sawubona futhi. Ninjani na? Siyaphila. Sikhona nathi. Ngiyenjwayelo ke masila ekhaya sithobeka kakhulu ukuthi nifike nizokhuluma nathi sizwe ukuthi nisiphathele lopho udaba silalele kodwa inhloso nqangi ukuthi umbukeli wethu lapha kwi Black Life ube khona aphume ekufundile nakwazi. Siqale phezulu ke sizwe ukuthi uma ubani. Okay but ngiyabonga ithuba igama lami nguphindile. Yebo. Ngoba kaMthethwa. Nyambosi. Yebo ngihlala khona endaweni yaseStenga. Okay. Yebo. Yebo. Lapha eStenga ke ma silandise ngokukhula kwakho khona. Uyintombazane nje yasendaweni ukukhula nje kuyaphezulu. Yebo ngiyabonga bhuti ithuba. eStenga ngikhulile nje kuyindawo eright nje ena for ukukhulisa umntwana ngoba kuyindawo ethi ayibe amaplazi ayinayo imizi eminingi. Kodwa nje kuyindawo ekuphilekayo kuyona ngoba uyakwazi ukuthi uphile ngaleyo ndlela akukhathalekile ukuthi nje uyaswela mhlawumbe ephaketheni kodwa uyakwazi ukuzakhela umuzi wakho uhlale nabantwana bakho. Yebo ngoba nami ekukhuleni kwami ngikhule nje ngikhulisa umndeni ubungekho kahle ngakwezezimali umndeni obuhlwempu. Ubuhlwempu umndeni sakhile nje nabanye abantu abasasakhile nabo. Kodwa kunalomuzi nje lo esasihlala nawo lapha endaweni owawumkhulu nje ongathi wena ubheka bhuti uzuthi sebukhosini. Kanti cha umuzi nje kwakuwumuzi lo wakaButhelezi. Yebo manje nathi siyinganyana okuningi singakutholi kahle kubazali kodwa sasivamisile ukuthi siye kuloya muzi sisakhula nje besithume lapha nalapha mhlawumbe siyosiza la mabe kuneyi ngoba umuzi obunezimoto esikhathi esiningi uyazi ke bhuti mangabe uxakeka nemoto iba ivela kancane ekhaya mawubona imoto kamakhelwane awupheli kulowo muzi. Yebo so lo muzi ke ulokhu khona ke kule ndawo yethu ke siphila ke nalomuzi wakaButhelezi. Kusho ukuthi ke manje ubaba wakhona kuhambe abonakala ukuthi endaweni hayi uyimpunyela uyaceba impela. Unonkosikazi lo baba lona unabantwana bakhe nje ngithi bane abantwana bakhe bawu4. Yebo mangabeka nje ngolumi lezulu ngithi bane. Yebo kusho ukuthi nami ke ekukhuleni kwami ke ekhaya ke siyakhula ke isendaweni yasemakhaya la kuyakhonzwa. Makukhonzwa ke kule ndawo ke nami ke ngisagijimela ngilandela uma wami siye enkonzweni sikhonza naye lo baba kodwa hayi ukuthi yena ophethe ibandla kodwa sihamba nje siyokhonza ngebandleni elilodwa leZayoni. Ngikhuleke mabe ngikuthanda ukukholwa ngaleso sikhathi ke ngikhuleke ngishaya isigubhu enkonzweni. Usakuthanda man. Ngibe ngisamncane kakhulu ngilandela uma ngisakuthanda namanje. Noma vele point uthi busakuthanda ngalesa sikhathi manje ayosayingeni. Akuzakalanga kahle ke futhi kuyaqinisa. Ngicela ngifuna ucacelwa lapho. Qhubeka ke manje. Bengisakuthanda kakhulu ngalesa sikhathi. Ngani ngoba phela uyayazi impilo ibuyithathe ikubeke emadolobheni mhlawumbe ugcina yebo usushintsha kodwa nje bengithanda ngoba inkonzo ezani bengithanda futhi ngesigubhu kuyimina futhi ngisibamba impela. Hayi kusho ukuthi ke lo baba abone ukuthi hayi nansi lentokazi engikhozile efuna lo baba enokungigibeza naseyimotini zakheke lo baba ke yebo. Ngilo ngibona ukuthi nami ke ubaba lo ngimkhonzile. Kanti lo baba njengoba ecebile nje nami ngiyabona ngiyayihalela impilo nami ukuthi lo baba kwakhe kuphilwa kamnandi nabantwana bakhona ngiyabheka nje isimo sendlela abaphila yona ukuthi akufani nakithi. Angifuna uqamba manje kuhamba isikhathi
silokho siye enkonzweni nami ngagcina ke sengibona ukuthi hayi ngenxa ukuthi isikole siyangihlula ngoba uma behluleka kahle ukusinakekela kahle ngweze isikole yebo ngize ngicela hayi nami ake ngizifundele itoho khona lo msebenzi hayi badla ngahluphi ke bandla ubaba angipheke ubaba uThelisa angipheke itoho ngilokho ngenza amawashingi kungemina futhi ngedwa bekhona nabanye ngenza amawashingi kuyelena le angiphe lo mali yayinkulu ngaso sikhathi ngoba ke kabone noma sengimlekelela kokunye yebo lokho ekuqhubeka ke isikhathi lo baba lona ngibheke lempilo ayiphilayo ukuthi iya ngokuphucuka umzuzu nomzuzu lo baba lona ngoba ngithe ngimbheke umuzi bumuhle impela umkhulu segcina kwagcwala imoto kulomuzi kwangathi sesilungwini nje phela endaweni futhi iwona wodwa umuzi wawucebile oniphetha kanjani umama wakho Mama khona naye wengikhonzile angifuna uqhamuka wengikhonzile nje kakhulu ngoba uyabona ukuthi ingane le ikhulele endaweni ethatha ukuthi uyangisiza kanti mina ngizolinga usathane ngoba lo baba phela wevamise ukungivezela imali uthe jika noma esecela lezi zabantu abadala ezokuthi makuthandwane nami kwangabe ngisasho ngima uthi nangu baba bethi ngoba wayengikhohlisa ngemali wathola nabasi kagcina sengithola ngagcina sengithola naye yebo ukuxakeka angazi ngiyachaza ngithi kodwa ukuxakeka wagcina selokho engiphosela imali engiphoseni wangagcina lapha agcina sengitshela nje nezinto ozibona ukuthi zingaphezulu kwami ziyimfihlo ngoba phela lo muzi bengibuka nguhlonipha noma uma khona ngimhlonipha kodwa mase ngitshela lezi indaba eyiphathelene nokuthi ungibona nginjena kwenze ukuthi ngithwele esesho nje lezi indaba lezi ezithanda ukuthi zihluke xoxela wena uyiside chick usexoxela mina manje lezi indaba uthi futhi ngingasho aphinda ngithi ngincinge imali cabanga lo mama endawo ngimthathe njengoma wami uyayibona nje ukuthi imali idlala indima enkulu kumuntu ngithula ndalemfihlo lento ebengiyela lapha ewukhola sengiyaqala manje ngilahlelo unembezo akusahambi ke ngendlela khona noma sengilo ngigwajaza nje ngisafuna ukumtshela iqiniso kwenzakalani ayike aza abone lo baba masiqhubeka isikhathi ke lokho ezizwana ulokho engixoxela lezi imfihlo zakhe kuthi kugcina kuvele kushona ingane yakhe yokuqala bese ngidlinza ngithi hayibo lo baba nkosami nje bakwenzeka kanjena kusho ukuthi manje kuzoba kanjani ngoba phela ngiye ngizokuthiwa mawuthwele khamba hamba umndeni ayisho lento iyiqiniso ngoba nanga umndeni wakhe manje uyaqala uya ngokuphela manje mayishona lengane yakhe yokuqala abese futhi yena engisusa athe hayi into engcono ngoba ngiyabona ukuthi nesiyaqhubeka nokuzwana kwethu ngizokutholela indawo eceleni ozohlala kuyona konke lokho umamakazi avele nje angithengela umuthi unemali lo baba unemali uzangiphe ngisho imali ngize ngithi nayi imali isi-right athi nje nathi imali lokho engifihlela ngemali hayi inkinga leti ingihlupheke lento kodwa ke bese ngivume ngithi nayi ngizobafihlela ekhaya ngithi ngitholele inye itoho ngoba phela uzobuza uma uthi hayibo kodwa usasebenzi yebo ngiyekelani hayi kangifihleke endaweni ezikhona la edrobheni engeke ngikwazi ukuzisho angitholele nje indawo yokuhlala lapho ke yiflat le nakhona ubukhazikhazi into yangimangaza ke lana ke kwakune room engavulwa kule ndlu khona lo thangele wona khona lo angithengele wona khona into iroom engavulwa ngithi mangabe ngikhona endlini angitshela ukuthi hayi imina kuphele ngingena kuleli room ngithi mina hayibo kwenzakalani manje kodwa nami ngilokho ngididwe imali kahle uyayidedela imali hayi kuze kugcine futhi kuphinde kushona ilungu elilandelayo hawu lento iyangidla ngaphakathi ukuthi lento ngizoyithini manje ngoba phela nabantu bephela kodwa nami futhi at the same time ngiyadla lana kumnandi ngihleli kahle nalo baba lona kuningi nje okwakungishoka ngoba ngagcina ngingasayi ngisho ekhaya ngoba sengisaba ukuthi uma uzozanga baba ukuthi khona into eqhubekayo and manje kini kwazi ukuthi uyasebenza noma edemo wakho la emsebenzini wayeka uthi uthola omnye umsebenzi yebo but uthi wayekuphethe kahle yebo so ekhaya bathi hlalaphi ngangilokho phela ngimafihlela ngoba kwakuno anti wami omunye wehlala khona nje la edrobheni ngilokho ngibafihlela ngithi nayi ngisawuvakashela yena kodwa noma yena nazi insolo ukuthi hayi ngeke khona isigwili ngoba phela kwakubonana nangendlela esengiqoka ngathi hayi isishintshile ayisafani naqala ukuthi khona le ngane le imali lapho ithola khona kodwa kungeke ukuthi bengibuze nawo ukushona izingane lapha emzini wakhe ushona uqala usekhona yaqhubeka yafika lapha le kwagcina phela kushona angithi makushona ingane yesibili kuthe kugcina ke manje naye ubaba wagula nje ukugula engaqondanga wavele nje washona naye kwangishokha konke lokho ukuthi ngizokwenza kanjani ke manje mayiseshonile vele mina ngikhombisanga kwemndenini wakhe ukuthi ngikhona into engiyaziyo nanokuthi meshona ngenhlanhla washona futhi engekho la sasihlala khona washona eshonela nje emsebenzini lo ayewenza ngoba phela nomsebenzi ayewenza wayengifihlele kodwa ngingaqondi ukuthi inhlobo nomsebenzi awenzayo wayehamba namaya lapha entweni zakhe yabo mangabene ezohamba elo enyangeni yakhe khona ilanga la kahamba khona nami kwakukude nje wathi kamhlaba iyalingana kodwa wangitshela wathi ngizosala ngaphandle ngoba abantu besifazane abangeni
wangishiya ngaphandle mina emotini mangifika kulo muzi lo engangibuka nami ngibuka ngingaphandle umuzi nje omkhulu obona ukuthi ubusy abantu abakhona bonke banezimoto eziphezulu abaze kulomuzi kwangikhanyela mina hayi lento engihleze ngizikhuluma iyo uthwele lo muntu usho sikhona inunu yakhe azoyilanda lana kodwa nami futhi ngisaba ngangazi labantu abathwele benza kanjani banazi into zokusabisa ngoba ngangingabuza okuningi ngangithi ngisethi ngathi ngibuza okuncane ngiphendule ngilalele lokho ngingakwazi nami ukuthi ngiqhubeke ngimgombe ngimbuzo ngoba nami kwangivele nje ngizwa amadola amenqanqazela ngizwe ukuthi ayi ngizwa nolimi lushwabana mayibuya kwena wayebuye njani sebuya emotweni uyabona bebuya kumina webuya esenesithunzi esisabekayo ngoba ngaze ngathi ngiyamnothisa ngelanga ngabona ukuthi mangimbheka la ngemuva kunohlanga olukhulu la esijungujungini sakhe obonayo ukuthi kunento eminyama engathi ugcotshiwe umuthi lapho ke mina ke sengivele ngiphele nje uvalo ngingazi ukuthi kwenzakalani masiphindela lapha endlini la ihlala khona athi ngingangeni kule yandlu kodwa khona ilanga engasola khona ngathi hayi ngeke ake nginyonyobe la ke ngibone ukuthi kwenzakalani nginhlatla kwayengekho ngathi mangithi ngiyalunguza ngabona nje kumnyama emini endlini ngeza kunomoya oshwilizayo wabona kushwaqa ikhadi engathi ubona umuntu ongasekho ngavala isicabha nami ngaphuthuma uyazi ukuthi lapho ngabona khona ukuthi engeke ngiyayiyeka lempilo ngiyamshiya mina lo baba ngiyamshiya vele ngeke wengekaza ngezithi ngisho emndenini wasekhaya wayaziwa ngisho endaweni futhi kwakufihliwe ukuthi mina ngihlezi naye hayi ke eseshonile ke emva kwalokho ke umuntu koshonayo kanjalo ke manje meseshonile umndeni wakhe kuyaqhubeka manje uyastruggle usuyahlupheka ngathi mina iyaphela yonke lento iyaphela yonke lento manje nekade kubukhazikhazi ngathi ngibona kwaqoshwa amaklina mangibuza hayibuka sibani kweza kuthiwa hayi ayisekho nemali yokwakhokhela ngathi mina lento engiye ngizwe ukuthiwa into ekhona shithi lo baba bethwele ngempela ngoba kwamina wengifihlela ngangibona insolo yebo ngangibona insolo beside uthiwa kutshela yena kodwa ukwazi ubona exactly ukuthi nansi into athwele lutho buta benqamba manga lutho ngoba nje uvele ushaya uvalo awuyina kuya nje kulezo zinto kodwa ulokhuzwa ukuthi hayi usale futhi kodwa kube nzima ukumbuza ukuthi kwenzakalani at the same time nansi imali phela khohlisa ngemali manje ngiyafisa ukwazi ukuthi umndeni wakhe ngaka kanjani kuona ukuthi ngifike ngibatshele ukuthi hayibo ubaba bekuhamba kanje ngibatshele udaba ngoba umama wakhona akazi and indlela engikhonze ngayo and ngibhlunge emoyeni wami sho ngithi ngisazobuza leyo nto ukuthi umama lo lapha uyasho na uthi wakuthatha njengendodakazi wathatha njengomuntu amsiza wasendaweni futhi abonayo ukuthi ukhulele phambi kwakho struggleish wakusondeza eduze ukuthi akukhulisa ukuthi noma usuhamba waphatheka kabi ukuthi uyahamba uthola omunye umsebenzi yini angayenza ukugcinula kanti wena uyazi ukuthi nigumulelana nobaba so now sekunenkinga ukuthi usuyamzwela manje ngenxa ukuthi izinto ziyashabalala useyinhlekisa emphakathini because umphakathi phela uyahleka doesn't matter ukuthi uhlale njalo uhleka so njengamanje makuwena njengaphakathi uzizwa njengomunye umuntu wesifazana ovukwa nazo inseka uyadinga ukuthi uhlale naye one on one mawucabanga uyicabangela ngakho irespond yakhe to you ingathini kunganzima kakhulu kunganzima sibhodi kakhulu kunganzima and angazi ngingenza kanjani and lento iyangidle emoyeni wami ayinginike ukuphumula ukuthi umuntu wesifazane mase kuthiwa yimi engenziwa lento ebhlungu kanjena ngingathini mina mase kuyimina engenzeka into ebhlungu kanjena manje ibhlungu lento ngani ngoba mangabe phela impilo uxake kade ungayazi kuyabe usuzoxakeka njengoba usho bhuti uthi useyinhlekisa and useyinhlekisa ngoba usubona noma uhamba ukuthi lo yamuzi uyashabalala nopende usuyaqothuka abasakwazi nokuvuselela umuzi wawuhlonishwa kanje endaweni ikona nje engiye ngikubuka ngithi kunzima ukujaha ukuthi sigijimele izinto ezizosenza ukuthi sisheshe sicebe masinyane ngoba egcineni mase yiphela futhi ziphela kabuhlungu manje kuwena ke asiyeke ngathi uthi ubaba ukukhiphile endaweni oduyijwayela okuhlalisa endaweni ekhokhelwa acabanga even ama rates njengamanje ngoba engasekho awunalo uvalo lokuthi wena nokwakho kuzoshabalala yabona nje bhuti makungasho yabo lapha endaweni lesasihlala kuyona la ngitholeni eThekwini ngashiya mzukwane ngithi ngiyangena lapha ekamereni ngiyalunguza ngabona amahwishi ngashaqela ikhanda angifuni ngisho ukuyikhuluma ngifuni ngisho ukuyazi ngoba ngisho uma wami ongizalayo ngiyoze ngife nayo lempilo ngingamtshelanga ukuthi mina bese ngiphila uhlobo nje lempilo noma wami nje impela nje angaphoxeka ngoba yazi ukuthi nje mina ngihlalela esihlobeni mina ngingane right kanti mina ngiyazi ngaphakathi ukuthi ngigcine into embi kanjeni leyasesontweni yaphela lapha yasesontweni phela yagcina iphela ngani ngoba ngase ngizukane ngimuva nje ngisuka lapha engimuvela kwenye indawo le esedrobheni ngabe sengikhohlwa indaba ukuthi ngiye
laphana enkonzweni ngabe sengi-attenda zona lezi inkonzo zaseThekwini lezi zosindiso nami ngithi ngiyayikhulula emoyeni wami kodwa manje lento iyavuka ingidle ngisho phakathi enkonzweni ngizwe ukuthi hayi kunento ekumele ngiyikhiphe kodwa manje ngingazi ukuthi ngayikhipha kanjani ngiyacela ngempela ukuthi ngelinda uNkulunkulu angisize ngikwazi ukuyikhipha lento mhlawumbe ngiyokuthola ukuphumula ngoba ngibona ukuthi ngiyofa nokuthi usuku lokufa liyofika kumina ngazi. Asithathe sibuyele emuva masibuke wena beside ubaba lo owayenezinto wagcina sekuqola ngemali kwenza uvuma izinto ongayithandi. Wawuyibona ukuphi in terms of ukuganwa kuba nomyeni ukuba nomkhwena into ezifana nalezo nje ngaphandle kwalokho? No ngangiyibona ngi-right ngoba enkonzweni lebesikhonza kuyona into ebiyenzeka wena bhuti ngesikhathi nasikhonza laphana bekufika laphana insizwa ubone nje mangabe uziphathe kahle egezile mangabe uziphathe kahle njengoba mina ngangifika esontweni yebo njengoba ngibona umoya ongcolo ukhona yebo njengoba nami ngangishaya ukitane nje ngishaya isigubhu inkomo ekade yayifela uzutshekile ngize ngitshekize zazi khona insizwa eyikodwa inkohlakalo mina yayangeqa inkohlakalo le yangenza ngoba ngabetray uma wami we-proud ngami eziqhenya ngevolunteer lakhe sisashaya ogubhela ngaleza ikhathi yebo bhuti kodwa mina kwaphela konke lokho ngoba sekufika imali kanti angiyazi le mali ukuthi iza nobumnyama njengoba abantu bethola nangebeletho zabantu awucabanga ukuthi nawe involved kulento angazi ke bhuti kulokho angazi kodwa ngiyamthemba mina wami uNkulunkulu engimkhonzayo ukuthi wangivikela ngani ngoba njengamanje nje konke lokho okwenzakalayo akukho mina okungithintayo kangempela kwakukuthi nje ukuthanda imali nje kodwa mina akakwazanga ngiyathemba ukuthi nethunywa zami zangivikela zaba strong kuyena ngoba ngempela akukho ngathi ngiyakusola okurong mina nje angithinteke mina ngidla nje imali yakhe mina nje ngisola ukuthi kunonyanga ihambayo ngangidla imali yakhe kodwa akukho bhuti okuthintayo awukhosi manje ngithi ufuna ukuthola la ukuthi ngempela ke kuyona yonke lento le okudliwa kwemali nani yini yenza ngempela lo baba angakwenzi lutho wena mawubuka nje ngibeside ukuthi uNkulunkulu uyamela wonke umuntu uyamela uNkulunkulu umuntu wakhe yini lenza because uma ekwazi ukusebenzisa umkakhe ingane zala umkakhe amlobela wamshada nina ningashadile qala nje ngiyafisa ukwazi yini avimba ukuthi nishade noma yena wangasifuna isithembu noma uwona ukuthi hayi umdala ngakuzojwana ekhaya cha ukuthi mina ngibona ukuthi ke lokho kweyibona ihlazo ukuthi ngeke athi afike ngoba kokuqala nje bhuti kwemdala kunami lo baba kahle ahlwe ngigebenga wengabona ihlazo ukuthi wengasukela kanjani ingane encane eyikhulisile endaweni kuyena obeyinimisela ngemali ingane ikhulu ingane izikhulu izibona ukuthi lo baba lo ngagcine kwakuvele kurongwa kona lokho kwakuvele kurongwa kona lokho ngibona ukuthi wasaba ihlazo ukuthi ngiyakwazi ukuyiveza into enjengale njengoba ngisho nami ebazalini bami lemfihlo lo ngiyofa nayo mina ngiyofa nayo lemfihlo so njengamanje ke uyinekethe beni indaba ukuthi abantu balekelele basize in between awazi noma umtshelo uma ngoba kuya ngokuya yashabalala njengomuntu okade ekhonza eZayoni owazi ukuthi kuyahanjwa kuba prophet abathandazi nani awukwazi ucabanga ukuthatha umalo umyise kumuntu ozomsiza noma mhlambe ubona ukuthi uzosola kuye kungifikele ke lokho ke kuye kungifikele ngoba kahle kahle uyabona ukuthi noma yiluphi usizo njengamanje ungaqhamuka usiyadinga usiyadinga ngoba yena bewuyena umuntu obona ukuthi umthembile umyeni wakhe kungamshokha naye ukuthi awu umyeni wami ngimthembe kangaka sekungavela amahlaza njengalawo ngiyacabanga ukuthi nakho lokho kungayisolution ukuthi ngimthathe ngelinye ilanga ngihambe ngiye naye kumuntu obonayo mhlawumbe selingavela iqiniso nami bese kube ngathi nebengingazi kanti bengazi nami mhlawumbe ngiliveze ngaleyo ndlela mhlawumbe lokho ngangilekelela ekugcineni sunenhliziyo yokuzola omunye umuntu sinisa kwenzeka izinto nabo abantu bahlela lapha ekhaya abanye baba maclean endlini abanye babo bayawasha abanye beze umsebenzi endlini bakhona baba emakhaya no makhosikazi abo sometimes kuyenzeka ukuthi asale nobaba lapha ekhaya umxwayiseke umfundisi ukuthi ubehave kanjani phambi kwendoda bengenzi njengawe hayi ngakusho ke bakithi ukusho ukuthi mangabe ufuna umsebenzi mhlambe usebenza endlini yenza lento oyizeli kubalekile ukuthi wenze lento oyizele umhloniphe ubaba wasendlini kulomuzi oklina kona noma osebenza kuona ngani ngoba loyo kufanele umthathe njengobasi wakho noma umthathe njengomuntu okufunzayo okuyena okisa ukuthi wena ukwazi ukuphamisa isipuni semlomeni ungathathi advantage ukuthi ngoba naku unkosikazi wala ekhaya mukho ufuna ukuthatha indawo yamama la ekhaya ngingasho ngithi bangakwenzi lokho engakwenza lokho engakwenza ngiyazisola ngakho yebo
Mom, asibonga kakhulu ithuba nesikhathi sokuthi ubefike uzoxoxa nathi sithemba ukuthi khona abantu abafundayo nabo futhi bazokwazi ukuthatha okuthile baphawule ukuthi bathi nawe uma ubuka ividiyo ubone ukuthi nakho ongakwenza nakho ongakwenza kodwa isigcino sengathi ungagcina ube nawo amandla nesibindi sokubuyela kuloya mama eliqiniso ukuze nawe akwazi ukukhuleka njengoba enze okuhle kuwena isikhathi ekuthatha ekufake ekhwapheni ngekhathi zakho zenhlupheko ungakahlali emzini ethile usayiphilela nje wakufukamela. Yebo ngiyacabanga lelo thuba liyofika. Ngiyabonga kakhulu. Yebo. Babukela Black Life TV igama lahlelwa impande zama-Afrika uma ukhuluma ngodaba olujulile la uthi waqala waba umsebenzi wasendlini kuqoqi umsebenzi wasendlini wagcina eseyintombi kababa wala ekhaya ngezathu ke zokuthi ubaba wayeletha imali phambili. Uyalazi ke udaba lemali elithe nenkuma mayifika kubantu besifazane ifika ithambisa inhliziyo nobaba wenze njalo ke. Kwahamba isikhathi kwashona umntwana kanti ubaba usemfohlozela imfihlo yakhe uthi kunje la ekhaya sinayo yonke into ngenxa ukuthi ngithwele ngithathe lento wagcina ke evumelana ukuthi uyaphuma uyashiya umsebenzi wathi baba cha ngizokuthengela umuzi wami ohlala emzini thizene uma khwapheni njalo khumbula mayiba umakhwapheni ke hlela emzini lo ahlele kuwona wagcina esebona ukuthi lapha ubaba ugcina esedlulile emhlabeni edlula nengane futhi yadlula emhlabeni manje ke unkosikazi okuyena oqotho wamthatha eseyintombazane ehlupheka wamfaka ekhwapheni usele izinto ziyashabalala zibuyela emuva zonke so ulwa nekhambi lokumsiza ngoba uyayazi inhliziyo yalo mama ukuthi inhle into nje akazi ukuthi umyeni wakhe wayithwele kodwa yena njenge side chick uyazi asazi ke indaba eseyithebeni asikhuluma ama comment section khulume kwi email address yethu usitshela ukuthi ucabangani igama lami uKhex Chaka ngwakaluqa le Black Life TV izimpande zama Africa signing out. Is there black